March and March leader Jacinta Zuma has issued a clarion call to all South Africans who are intending to participate in the June 30th National March, imploring them to refuse any involvement in looting or disruptive conduct. She warned that shadowy forces are actively working to reduce the march to chaos and urged participants to safeguard its integrity by ensuring it remains purposeful and peaceful. Guys, lo myalezo ngiyacela niwudlulise bandla ufike yonke indawo ngoba umyalezo ubalekile. Mhla 30 June guys akulona usuku lokuthi siluthe. Mhla 30 June akulona futhi usuku lokuthi sihambe sifuna abantu sibakhiphe endlini, abantu bokufika sithi abaphume sibashaye sibalimaze. Ngiyacela bandla nikususe lokho emqondweni wenu mangabe beniplane lokho ngiyacela. Ngoba masingenza lokho sizosheshe siqede le party kanti kusaeli. Yabo. Kusaeli and inhloso yethu akugona ukuthi kugcine sekukhona abantu abalimele noma asebeshayiwe noma kanjani. Inhloso yethu ukuthi bahambe nje bagoduke baye emakubo. Iyona nje inhloso yethu. Futhi ukuluthayo kuwesi ke ngoba makuluthwa ezitolo lezi eziqasha abantu lezi ezangempela kulimala wonke umuntu. Yabo. So ngiyanicela bandla leyo kulutha ningayicabangi guys naleyo kushaya abantu. Ngoba nizoyijika yonke lento bese kube yibona engazi ukuthi ba ama victim kanti siyazi thina ukuthi labantu basihlukumeza kanjani ezweni lethu. Uyibona ivakashi kodwa thina sihlukumezekayo. So naqala nje nakwenza lokho umhlaba wonke uyobusa ubone ngazi ukuthi vele thina sisukela abantu aba innocent kanti anginjalo. Siyazi thina inkinga esibhekana nazo ngenxa yalabantu. So ngikhumbula nje ngo2021 khathi kukhona lokulutha lokho akwenzeka. Abangaziyo ke bazosho even nangaleso sikhathi ukuthi mina umuntu oqala nqa owasebenzisa wona futhi social media ngahamba ngathi mina kubantu asamso clean endaweni zethu emalokishini. Saqala kaMashu ngabona nezinye indawo ke iqala zithi ziyaqina nazo endaweni zabo. Kwakudabukisa mfethu ungena kuleza idolo Shoprite obani oSpa ubone nje umonakalo esiwenzakalile till today ezinye idolo akazi zize recover from lokho. Abantu abahlupheka ithina. Azange uze kuhlupheke labantu labo besasibaluthela kwahlupheka thina. Yabo singasakwazi ukuthenga amagrosa abanye abasanazo ngisho indawo zokukhipha imali sefanele baye kude. So leyo nje asingayenzi ngoba ilimaza thina futhi ayinabo ubuhlakani phakathi ayihlakaniphile futhi leyo. So ngiyacela nje nidlulise lo myalezo kulabo abacabanga ukuthi mhlawumbe ngomhla 30 lento imayelana nomntshontsha. Cha sitshontshe. Umntshontsha nje guys cha sihambisani nakho. Yabo. Lempi yona sizoyilwa futhi sizoyilwa kahle nje singajahile nabahambayo njengoba behamba nje manje kusamanje kuzoba wesi. Kodwa thina njengoba sisho ukuthi make sure mhla 30 bengahambile sizoqhubeka sidile nohulumeni wethu. Ngoba anything I understand nini ukuthi uhulumeni awukwazi phela na ucompromise umnotho ukuthi ugcina usilimala ngenxa yabantu abahlale beteleka zonke izinsuku. So hayi ukuthi lama march ngoba abanye beni bethi hayi peaceful march ayinamsebenzi peaceful march inomsebenzi omkhulu kabi peaceful march. Inomsebenzi omkhulu kabi. Ukuthi nje abanye phela bafuna ukubona yena engathi ngavele sivuke ekseni bonke abantu bokufika sebehambile ngeke izenzeke le nto ngisho sesithanda. Ngeke izenze futhi niyababona ke labo ukuthi ba ready bathe bangasibulala ngisho usibulala besibulalela ukuthi bangagoduka kuba emakubo. So akubo yibona benza lawo maphutha. Kungabe yithina esenza lawo maphutha ngoba lelizwe lethu malimala kulimala thina bona emakubo le kuyaqhubeka kukhona yonke lento abayibalekelayo. So nje ngicela ukunidlulisela kakhulu umyalezo wokucela bafethu siyacela bandla. Mhla 30 thina silwa nohulumeni. Aqaqe lokho ukuthi silwa nobani silwa nohulumeni. And ngiyabona ukuthi khona abanye abasizakela sebelindile niyabazi ke nani njengabantu beEFF nje balinde ngezibovu ukuthi babe khona into abazobajabulisa ekuthiwa iwrong yenziwa abantu. Ningabaniki lokho ngoba asinandaba vele sebetshengisile ukuthi abekho esidini labantu bala eSouth Africa. Nabanye ke nabo abantu bokufika abahleli balindile bakhipha ingovolo balinde ukubona ukuthi yini errong esoyenza ukuze bezogijima bebe ama victim ethi nabazi bayathanda nokuvela ko TV bekhala beqamba amanga. Vele futhi ngomhla 30 bazo create ngisho istory abanye bethi beshawe bengashawanga benze wonke ama performance la. So kuzomela sibe clever nathi sihlakaniphe. Ningabaniki nje into bazosizakala ngayo.
ngiyacela abantu bakithi ukulutha nje no sisazokhipha nezincwadi nje sicela abantu bethu abasemphakathini ehlukahlukene ukuthi bayikhiphe ukulutha ukushaya abantu ukubabulala asikwenzi lokho but uyena uhulumeni kumele azi ukuthi sesikhathele kumele asheshise abathathe labantu ngoba nabayadelela benjalo nje bayeyisa it's not like bahleli la ba innocent bayeyisa benjalo bayalokhu bestrikisha bethi abayindawo uzobabona nje ukuthi bakhuluma kangakanani kodwa kuyasiqhubeke thina silwe nohulumeni ngoba at the end of the day uhulumeni ana choice mase sithaya sabafuni isikhathela sabafuni akukho futhi enye into abangayenza ukuthi basihlalise nabantu esingabafuni ngenkani kodwa kumyalezo obalekile lo 30 June. A woman took to social media urging South Africans to remain vigilant ahead of the national march on the 30th of June, warning that provocateurs may be deliberately deployed to destabilize the action. She called on all prospective participants to stay alert and consciously distance themselves from any conduct aimed at derailing the march, which will be held on the 30th of June. Angazi ukuthi lo mlayezo ungafinyelela kanjani kubaholi bethu bebe march and march nayo yonke eminye imibutho ebambisene ukulwa lesi sihlafa sabantu bokufika ngokungemthetho kulelizwe lethu. Uhulumeni uthe uzokhipha amasosha ngomhla ka-30 June ngelanga esobe sibhikisha ngalo. And ngithema ngabe ngiyibuka lento ngabe ukuthi no uhulumeni angeke aze wakhipha amasosha for nothing, right? Uyazi uhulumeni ukuthi le mbhikisho yethi ihlezini ukuthula akubi khona iviolence ekhona kodwa this time uthi uhulumeni uzokhipha amasosha, right? And ngithema ngabe ngiyibuka lento ngabe ukuthi no uhulumeni wethu uzokwenza ukuthi kube khona udlame ngamabomu ukuze kuzoboshwa abaholi bethu. Awukho mangabe ubuka ihistory awukho umzabalazo onganawo ama-sellout. Awukho umzabalazo ongabanga nezimpimpi namaxoki within imzabalazo leyo. Sicabanga ukuthi sihamba ndawonye kanti sekunama woven sheep's clothing. Sicabanga thina ukuthi siyinto eyodwa kanti cha. Ngiyabuka nje ngelanga sesibhikisha siya la mhlambe ekuthiwa sizohlanganela khona. Sesihlangana nabantu abafumbathiswe ama-envelope brown. Sithi siyahamba thina ngokuthula bona bese bayaphuma emaceleni. Beputshuke emaceleni behambe beyolutha behambe beyokwenza udlame esingalwazi ngenhloso yokuthi kufanele amasosha esebenze ngoba phela uyabuka ukuthi ngempela asikho isidingo samasosha because amaphoyisa azobe khona kodwa amasosha akhishela ukuthi kukhona udlame eluzoba khona oselihleliwe engahlangene nathi kodwa ozohlangana ngathi ngalo lolo suku. Ngiyafisa ukuthi abantu abasihlelela lamamashi bake babe nanamehlo abanzi babe neindlela to mitigate le situation ukuthi kube khona abantu abazobe begadila ngazindlelana ukuthi cha engathi sekukhona i-crowd la within the crowd esiqala ukwenza izinto esingayiqondi sheshe kunqandwe lokho because ngempela ngiyabuka ukuthi uhulumeni wethu ufuna ukuthi lamasosha akorobhe ngathi ngomhla ka-30 and lokho kuzokwenziwa ibona abantu sizobe sihamba nabo kodwa bangahambi nathi ngokweqiniso bafumbathiswa ama-envelope brown bafumbathiswa uhulumeni wethu. Ngiyafisa abantu abahlelelayo badidiyeli bethu baholi bethu ukuthi angazi ukuthi kanjani angazi kube khona indlela kodwa yokuthi leso simo leso nisihlelele ukuthi sizoba khona okunye nganza kwethu yekani ukuthenga ezitolo zalaba bantu especially into ezongena emlomeni wakho because sekuyaphuma ukuthi sebeqalile bafaka izinto ekudleni esizokwenza ukuthi wena ozokudla lokho uphelele ecebo lethu. So guys yekani ukuthenga kubona.